ahambe eyotshela uma wakhe ukuthi mana khona abantu abazofika bezolobola yabo. Futhi wenza kahle uLondi wamtshela nje iqiniso from the get go u-Mr. Banda. Angalokhani yabo emfihlela nje angenazi ukuthi yabo kwenzeka into ekanje. Atshele kuma wakhe uLondi ukuthi mace ukhulume nobaba umtshela ukuthi ya ngizoshada. Hhayi, sibone nje omunye usisi ophethe ingane ekhuluma noLucky. Uyakhumbula uLucky umngani kaDiliza, kanti uma wengane kaDiliza. Cabangani phela kuthiwa nje yakhumbula ngale first scene, opening scene, ngale nkathi receive i-phone call ngengane ukuthi ingane iyagula. Uthi nje uma wengane wagcina ukukhuluma naye ngalelo langa and wavedane wambhlokha. Diliza nje, he just keeps on getting worse and worse and worse. Ayibo. Hhayi-ke sithi-ke siyabona-ke shuthi